amagwala nina phungaleja phumela nobala phumela nobala ane phakela umthakathi aneneme ngoba ngentombi yodwa nina ningamagwala nina niyesaba uphumela nobala abafazi. Yamzukulu kaXhaputhovi ngiyakuzwa ukuthi samagwala ngikuzwa kahle ngiphikisi lapho ngoba vele uqinisele. Kodwa ke manje my concern my problem ila. Mobiza insizwa kusasa ungambizi lo ukuthi uphakela umthakathi nangi lo ipendayo. Ungambizi loyo. You understand? Wohlukanisa kahle insizwa nabafana abaphaphayo. Lokhu uphakela umthakathi nje ungambizi. Wow. Mzukulu kaXhaputhovi.